Guys, please subscribe and help the channel get to 70k subscribers. Welcome to Amafans Road to TV. It's the AFCON qualifiers. South Sudan 2, Bafana 3. I'm joined by Indo Tetandi Chiefs Gakudu. I'm joined by Osweli. I'm Nandi Krutmani. Okay, first of all, for now, congratulate our fans away South Sudan. Yes. Ba qualisile the stadium service capture 3,000 supporters. But effect ukuthi support yenza I difference. Yes. Sikorwe i-team engakazi kore in 10 games or 9 to 10 games. Serious vele? Yeah. Ngikuzwile uyisho leyo ndaba le. Bazoqala ukora la ngathi. Into ebhlungu kuthina umuntu akanconywa. Yeah. Yazi umuntu umncomo usho ukuthi sekavuthiwe kanti akakavuthwa. Ubani loyo? Sengikhuluma ngongenzana. Ongenzana last match simncomile samenza man of the match wahlulwa kunconywa namhlanje ufuna usikhosela ipenalty angazi noma unenkinga noSipho Chine ngoba meka ngafuna keep it clean sheet. Yes. I don't know. Yes. Kodwa uzowenza ipenalty. Ibakora bathola I-first goal yabo after 9 to 10 matches. Second goal yone? Second goal uke wambona apho umuntu omakha abelethe izandla agoqa ngamadolo. Umntazana Ungenzana uyamiyeka umuntu andlule. Any point ke ucoach wethu ngiyazi ukuthi we coach nabo 70 something. Kodwa please yekela okushintsha ngabo 70 something isikhathi noma ubona ukuthi sekonakele. Exactly. Every time sibuya sekusele isikhathi esincane sesiphelile and njalo kushintsha ama player lawa esiwathanda kakhulu. Yes. Man of the match? Man of the match kube kuya ngami kuthiwa man of the match amupha umuntu noma sanda ngena. Yes. Mengizonikeza umfuke ngino talent combined because the last match bafikile benza the difference to the game, even today baphinda benza the very same difference. So qualify ngoHugo. Uyakho. Menginethemba kodwa if akashintshi lento yakhe ye70 izosibulala. If akashintshi imentality yakhe yokuthi usagcine le squad sakhe lese sakudala. Izobanzi izosibulala. Last season or ithi ngathi ngasho ukuthi last season mesivuma ukuthi Sundowns iya dominator ama players wakhona mewamaningi ku squad sivuma ukuthi kufanele vele baba maningi because iyadlala. Yes. Right now iSundowns ifile. Yeah. iSundowns ifile right now kodwa usaphinda udlalisa ama players awe Sundowns. Right now angifuni ukuba ngathi si united si country singabafana bafana angifuni kube ngathi ngithi Sundowns this Paris this what no. Kodwa ke as a coach ye squad uthatha ama players are on form on that time. Ashisa. Hayi because last season modlala ngalaba umele uqhubeke ngaleyo. It's very simple ukhoja isquad. Yes. Yes. Injalo vele. Injalo nje asiyamcela siyamncenga abheke ama players are on form afake wona on form. Yeah. Yebo because nalaba abafakile second half ubafake last bachincha match wabaphinda futhi bawushintshila umesh. Akuqale ngabo ke sikubone ukuzwenzakala. Baphethe. Yebo bakhona abanye abafresh bench mahala ebenchini bazongena nini. Wabobani lapha? Ubani ongekho happy ngokuhlela ebenchini? Ngizwe kuthiwa kunoTito labantu mesidlala nabo ngizwe makuthiwa Tito ngathi ngiyaqalaza ngiyabona uTito wami akekho egroundini. uTito lo wangada. Yeah. Ukhala ngoTito. uTito wethu mekumele ukuthi angene. Vandag. Yebo. Yini wamfaki vele?
akumbuze lekhehla leli elina 70 something ukuthi kahle kahle benzeni abadlali aba on form angabafaki. Yes. Zweli, ngifuna final predictions ngoba ileague yaqala weekend. Kuzohamba kanjani isizini? Kwasuka lokho kwahlala. Ileague yaqala sesobuya futhi sikhulume kamnandi sikhulume uyazi nawe ukuthi uthe ngithanda iphi team? Chiefs. Mina. Ungazimangazi. Mina Chiefs. Ayizeli no yabangena. Ay. You. iKaizer Chiefs engithi kusazoba nzima kuyo ngoba isabuilder. It's been building for the last 10 years. Isabuilder namanje angazi ukuthi kuzoze kubuildeke nini. Ngoba indlu ayipheli ongakafaki roof. Sekuyi September manje sekuzofika imvula kodwa iroof abakayifaki. Amanzi asazongena endlini uKaizer Chiefs. Bazodlala nemarumo kodwa ngiyazi ukuthi iexpectation ukuthi bawine kodwa ke ngoba iKaizer Chiefs. Yeah. Kuzoba nzima. NgeChiefs Saturday. Hayi kungaba nzima. Angiphi iskola yini ke? Marumo Chiefs. Chiefs Marumo. 2-1 to Marumo. Yeah. 2-1 to Marumo. Yeah. Angayiniki Chiefs win. Not yet. Bona ba expected ukuthi bazowina kodwa ngeke bawine manje. Yeah. I'm sorry. This season yayithatha league. This season is season yePirates. Isizini ka coach wethu, ucoach wethu uyazi ukuthi the only thing embambile kube coach of the season league. We lose 2 times over umuntu owine ileague kuphela yena athathe ama cup. So this season ileague is one of the trophies azoyithatha to gain into emfanele coach of the season. Ngiyabonga Zweli. Bonge mina. Danke.